Umfowethu ke lona ke umzukulu kaNgqombane, uNgqombane kwaShokubezi, kanti ke bangabakanhleke ngabakaHoye kaNhlekele lapha ke kulomuzi waseMandlovini. UNhlekele engumfowabo kaMqikileko, uMqikileko ozalwa uSabalala, uSabalala kaNdindane. Ngithi ke naye ukhona lapho inkosi, ake sithi inkosi amandla wena wendlovu, wena wendlovu. Lapha yake ezonyama lapho ongamandlovu khona futhi abanikazi bezwe kungesiye uGumbi, ngoba uGumbi kasiye umnikazi waleli yazwe, izwe laseMandlovini leliya. Siyakwazi sonke lokho futhi kakunanazwa, futhi ke siyafisa ukuthi ekugcineni kulungiswe lawo maphutha ukuthi kunikezwe uGumbi izwe lakithi. Sifisa ke uNtangamandla njengoba nimbone esukuma nje, uke washo-ke ukuthi kwaphenduka iy'keyisi lapha kwaGumbi, siyofuthi ishisa impepho nje siyikhulumela nabantu abadala. Waphenduka amatafula impela, naye waphenduka nelinye itafula. Angazi noma usengakwazi ukuphenduka netafula njengoba nje ngibona ngazathi impela sekunzima kakhulu manje, akasakwazi ukuphenduka netafula. Kanti-ke lo nkosi lo nimbonayo lapho lovimbela umzukulu kaMakhanjana lo olapha. UMakhanjana-ke ngokaDumendlini, ngokaMloyikazana, uMloyikazana ngokaDumendlini, uDumendlini ngokafana, ufana ngokaMlotshwa. Njengoba nimzwile nje ezisho ukuthi ungokaMlotshwa, kunjalo ngempela. Umfowabo usenzeni abathi ngu-Elias uCida, njengoba nimbona la uCida lo ozalwa uNohakela, umfokaNhlembe Nhlembe, abakhona-ke kulendlu kaDumendlini. Ngiyafisa-ke ukusho ndabenkosi ukuthi le ndlu yasezonyama yindlu kaMlotshwa, ngoba laphayana emkhontweni kuloya muzi waseMandlovini okuyiwona mnikazi wendawo yasezonyama, laphayana-ke kunomfowethu uMpiyakhe. UMpiyakhe uzalwa uMaphuhla, uMaphuhla ngokaManqobo, uManqobo ngokaMhlawuli, uMhlawuli ngokaMphatheni, uMphatheni ngokaMhlahlo, uMhlahlo ngokaNgqayinde, uNgqayinde ngokafana, ufana ngokaMlotshwa. Ngikhuluma ngale yandlu yasezonyama. Ake sithi inkosi namandla wena wendlovu, wena wendlovu. Ngiqondeke mina benkosi ukuthi phakathi kwethu lapha sinabafowethu abavele eDumbe abahamba nomfowethu umlungu omnyama uBhoda. uBhoda ke umthetho wakhe uzalwa uMgaga, uMgaga ngokathatha kanye, uthatha kanye ngokaMajiva, uMajiva ngokaFokothi, uMajiva ngokaMqikileko, uMqikileko ngokaSabalala, uSabalala ngokaNdindane. Abakhona la ekhaya balapha eDumbe lapho khona uMqikileko ukhokho wethu. Ngiyafisa-ke ukusho ukuthi sijabule kakhulu nabendlovu ngoba lo msebenzi uzofika kuleli zinga. Ukube bekuya ngami ukuba nisuthi ngabe siyaviliyela lapha eNgoje ke siyojika lapha ey'tolo, sihambe size sijike khona wonke umuntu ezobona ukuthi siphelele, singamandlovu, akekho ngekho, sisonke sihamba namandlovu asePhondwane. Ukube bekuya ngami kube nisuthi, manje ngiyazi ukuthi senilambile ngokweqiniso, kufuneka ngabe senidlile. Manje-ke nami kungiphatha kabi ukuthi nganisukumisa lapha nginivivise ngilise le nale, kanti sengiyona ngoba phela noshukela usuphezulu kakhulu. Kodwa ngokomthetho usuku lwethu lelu lokuyiqhayisa nolokuyigqaja njengoba singondanga amandla. Lapha phakathi kwethu sinendlu kaNyathela. Uyabona nje khona umfana lo kamfowethu abathi nguZwelihle. UZwelihle-ke uzalwa uQhawe, uQhawe ngokwaNyathela, uNyathela ngokwathwala, kanti-ke ngabakaMthuli balapha-ke kule ndlu yaseDlomodlomo, le ndlu kaMgqibeni lapho kunonjavuza khona kaBhece. Yibo-ke laba baseMandlovini esinabo la, esijabulayo kakhulu ukuthi nabo bakhona phakathi kwethu. Ake sithi inkosi nangamandla wena wendlovu, wena wendlovu. Manje-ke mina benkosi ngingasho ngaphandle kokunanaza ukuthi ngizizwa ngithobekile ukubona namhlanje amandlovu ephelele ngale ndlela. Ngijabula kakhulu nokubona umuzi waseNgode usisingethe ngale ndlela, futhi siyafisa nokuthi-ke sisho ukuthi Kuyasithokozisa kakhulu, sizizwa sithobekile mangabe amaNdlovu wonke esuke ey'ndaweni ngey'ndawo azosisingatha la ney'hlobo zethu nabafowethu bonke. Sibonile-ke nomfana lapha oshaya ingcwenga kamaskanda bathi yithinta, engicabanga ukuthi mangabe ngisuka la ithinta lizobe seliyangikhipha la lingibusele lapha eduze komntana enkosi ngiyohlala khona, ngoba sibusile namhlanje eMandlovini, sijabulile, sibonile konke, sikubonile. Futhi-ke kuyasijabulisa nokuthi namhlanje sibe ngabanye abagubha usuku lokuba kunamasiko ngamasiko. Kunendlu-ke lapha yakwethu evele eSwazini eholwa umfowethu uMgcineni, kanti-ke kuneyinsizwa zikaSigaba la, umfowethu Jerome le ngaseLundi, mawuqhamuka ngaseMbabane, abasuke lonke leliyazwe. OMgcineni-ke ngabakaMabhalane, kanti ngabakaNtonga waseNkoneni laba benkosi. uNtonga-ke ngowakhona lapha eMandlovini, uNtonga ungokwasambane, uSambane ngokaMgidla, uMgidla ngokaLanga. Ngamanye amazwi bazalwa umfowabo kaMphazima owaziwa ukuthi uMgidla kaLanga libovu la okaMvumelo, bese kuzothi-ke uLanga azalwe umkhosi lonyangambili, umkhosi azalwe uLinda, uLinda azalwe uNdlovu. Ngiyafisa ukuthi-ke siku-acknowledge ukuthi nabafowethu abasuka eSwazini abakhona la, nabafowethu abasuka eGoli, eThekwini, nababo bonke. Nibonile ubaba omncane u-Antoni la, umfowabo ubaba omncane ubaba kaHlakanipha okade la, ngibabonile umfo kaBhadabhada kade bela. Ngithi-ke bonkosi, uma kukhona osele ngephutha angixolele, kodwa mina benkosi lokhu ukuba siyivumele sifanele ukuyivumela. Akekho umuntu ongafuni umhlaba wakubo nomhlaba wakhe nowesizwe sakubo ukuba ungabuyeli kubo. Yikho-ke sikulwayo lokho, esicela ukuthi-ke lo ngokubambana kwethu sonke singamaNdlovu asiyenze leyo nto ewubulungiswa bokubuyisa izwe la okhokho bethu ngaphandle kokunanaza, elisuka phansi eMkhuze njengoba sengishilo liyoshaya ezonyama, lize lizoshaya lapha eNgoje, ledlule liyoshaya kwabanakile, lize liyofika endaweni yaseDumbe. Ngiyafisa ukuthi amaNdlovu akulwele lokho, singayeki ukulwela izwe lethu, izwe ngelethu. Ngiyafisa-ke ukusho ukuthi-ke babethu ayivumela, basuke beqinisile, ngiyivumela ngempela. Uyayivumela, uyayivumela ibi, uyayivumela, uyayivumela, uyayivumela ibi, uyayivumela. Ikhalaphi, ikhalaphi.